Esikhathini samanje abantu abasaba ukubeka imibono yabo ngomculo kamaskandi. Sekuze kwaba nabantu abadume ngokuthi bahlaziye umaskandi. Omunye wabahlaziyi bomculo kamaskandi uthe i-albhamu ka-Khuzani ishode ngoproducer. Ngizothi ukubeka nje nami okuncane. Ngithe uma ngilalela umsebenzi waleya nsizwa ngase ngitholwe ukuthi hhayi udinga umuntu owuproducer, yabo. uKhuzani unzima kakhulu. uKhuzani uyacula loya mbhemu loyana. Ya, kodwa into engiyitholile kuyena ngithola ukuthi udinga uproducer. Ngamlanda laphana ubaba uShobeni uKhuzani njengobaba nje usemdala ozaziyo lezi zinto, okwaziyo ukuproduce, uyabona. Akwazi ukuthi ngathi ingoma idabukisa kuyingoma yosizi kodwa ama-keyboard ayaqwiza nje ngathi awasethendeni. Akwazi ukwenzeka lokho. Fanele adlala ama-keyboard aphansi, yabona, ahambisane nomuzwa wengoma, yabo. Yonke loo nto leyo idinga uproducer njalo ukuthi alalele, asondeze indlebe athi hayi singayifaki le keyboard ayiphume. Kanjalo no-bass, yonke into isikukhontrolwa laphana, yabo. Uproducer